Sanibingelela ababukeli futhi namhlanje nakuhlelo lethu olukhulu kaDr Dube TV la ufica khona abalaphi bendabuko besichazela ukuthi imilingo yabayenza kanjani. Namhlanje siphethe umkhulu yedwa futhi ethi ukuthi umkhulu kunento enye futhi asiphathele yona ababukeli emakhaya. Before siqala ke ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe uhlelo luka Dr Dube ukuze nizokwazi ukuthi umkhulu nangelilanga meposta ivideo noma mefaka into esho something la ikutshene nawe babukele emakhaya ifoni yakho ukuthi nangu umkhulu Dube esegijima futhi eyofaka ivideo yakhe futhi khona la ku YouTube. Ningakhohlwa ke babukele emakhaya ukuthi ni like niphinde futhi ni subscribe lokho kuwusizo even nakuwena babukele emakhaya. Mkhulu siyakubingelela nawe namhlanje ohlelweni lakho kunjani mkhulu? Siyaphila njani ngalapho nina? Hayi siyaphila mkhulu yebo sidlala amakhaza nje mkhulu. Amakhaza mkhulu. Yebo. Hayi namhlanje ngithi ake ngiyithule ngizisho ukuthi ngubani. Yebo mkhulu. Lona umkhulu Dube. Yebo. Owakhe endaweni yasemgababa. Yebo mkhulu. Isitobhi sakhona usemfesi ethaveni. Yebo. Ilanga ke khona ke umuzika awusuku uhlezi ukhona. Uma ngabe unenkinga umuzi wami ofika ukhona ngeke wasuka ngohlezi ngikhona njalo. Khona la emgababa endaweni yasemgababa. La emgababa. Yebo mkhulu. Hayi ke sekuneminyaka eminingana ke ngaqala ukulapha mhlambe idonsela la eminyakeni yama40. Yebo mkhulu. Qinile ukhakhayi mkhulu. Yebo. Manje ngithi hayi namhlanje ake ngithulele induku edonsayo. Yebo mkhulu. Uma le nduku idonsa kufanele ke wena uthenge indwangu emhlophe. Mosuthola iqhude elibovu. Mosuthola impangele, inyoni. Mosuthola isikhukazi esimhlophe. Yebo. Mina ke ngalomuthi ke sengugayileke okuwona odonsayo. Kulomuthi sengugayileke uzobe usufaka nje igazi lakho kuphela. Yebo. Wona ukuze phela udonsele wena. Usebenzisane nawe. Yebo mkhulu. Bese ke ungitholela isihlahla sesigciki somkhovu. Ngakini noma sisedugeni ekhaya ngabe unehlahla impela mangabe sisedugeni ekhaya lakho. Yebo. Bese uyaphinda ungitholela isihlahla sikaLosilina. Okay. Bese uthatha lezi inkukuke lezi engiyibayele entathu. Yebo mkhulu. Uyizigoqe ngale ndwangu uhlanganise nomuthi phakathi ongakanyana ukuningi. Ufake phakathi lo muthi bese ufaka nezinkukhu lezi eziwu3. Bese futhi uthola indwangu eyodwa futhi emhlophe ozogoqa futhi umuthi ozoba ngangesibhakela. Lo muthi wangesibhakela ufaka wona esangweni. Umbeke phansi ukhulumise ukuthi ufuna ukudonsa abantu ekhaya uthole imali ingene imali ube nemali eningi ucela. Yebo. Bese ukuthi lezi inkuku zona kufanele uyozifaka ngaphansi kwesihlahla. Phansi eimpandeni zesihlahla. Uyifake zinjalo nje iphila. Uyifake phakathi ngaphansi. Okay, kusho ukuthi uzogumba ngaphansi kwesihlahla mkhulu. Ngaphansi kwesihlahla. Yebo. Uthi njalo uma ugeza umzimba ngamanzi ke wodwa bese ufaka phakathi phezu kwesihlahla ufaka amanzi akho. Uchela isihlahla ngamanzi kade ugeza ngawo umzimba. Uthi nje bom. Njalo nje ungakwenza njalo mangabe ukwenzanga ukuthi hayi akunayo inkinga. Anginayo ingozi. Kodwa ke eqaleni uma uqala kufanele uqale ubekele nedlozi ke lapho ukuthi naku lokho ngokuphethe engidonsa ngakho. Ngicela imali le ekhaya ngifuna kube nje. Kuzoba njalo njengoba usho. Yebo. Lesidonso ke akusona isithwalo. Kodwa lesidonso sidonsa imali silethe umcebo oqondile nawe ekhaya. Uceba bangena abantu bagcwale. Yebo mkhulu. Kuyo yonke futhi into yakho oyenzayo izoba nempumelelo. Siyamsana nawe siyadonselana nawe. Nedlozi siyasebenzelana ngoba ayikho imithi engasile lana azikho ilwane ezingasile la
impande nje kuphela ezila. Yebo Thatha lo mkhulu. muthi uhambe uyoqhula ngaphansi kwalosilina Noma kwesihlahla somgqisi uphinde omkhofu. futhi ugqibe esangweni Yebo. noma esihlahleni somgqisi somkhofu. Yebo mkhulu. Lokhu uthela amanzi ke lapho nje wathela wathi mbombo phela yiloko lokuphela okwenzayo. Oh mkhulu uthe isidonso lesi mkhulu akusona isithwalo. Isidonso nje kuphela esidonsa imali esidonsa abantu. Mkhulu uma ukuthi unebusiness mhlambe elijulile mhlambe umuntu onjengethaveni mhlambe umuntu mhlambe onamatekisi mhlambe lesidonso esikanje esinjenganalesi mkhulu osiphathele sona namhlanje uyasidinga naso ukuthi usisebenzise noma mhlambe uziphekele imigqabhiso yini ungakwazi naso ukuthi usisebenzise lesidonso esikanje mkhulu. Konke amabhizinisi onawo. Yebo. Le donso ungasebenzisa siyokusebenzela unethaveni. Yebo mkhulu. Uneshilomu unesitolo. Nakho konke nje okwenziwayo wabuya gunda abantu. Yebo mkhulu. Siyakuvumela. Nasemsebenzini futhi siyakuvumela umuso ukuthi uyasebenza. Ngoba into ekudonsela imali mkhulu. Sibanga ukuthi uthandwa abantu. Yebo. Ngoba nje sikhuluma ngolosila nje ulosila nawazi nonke ukuthi uyisihlahla futhi esithandwa nabelungu. Nabantu basithanda futhi bathaka ngaso nemithi esuke mhlawumbe iphalaza ukuze uthandwe nayo intombi. Naso-ke ngokunjalo uthandwa nayo intombi, uthandwa nayo yonke into. Mozofaka igazi lakho nje kulomuthi nje. Yebo. Oyimpuphu usufaka nezinkukhu zakho usuqedileke lapho. Akusekho okunye. Yebo. Sokusiza kakhulu impilo yakho yonke emhlabeni. Ukobe sokuqedile ukuhlupheka. Yebo mkhulu ungozi bunjani ungozi mkhulu? Ayikho ingozi. Abukho Ngoba umngozi. nawuzwe ukuthi akhulunywa ngeenkuku into ehlathwa ikhulunywa nasemsamo. Yebo. Mawuyinkukhu nje hayi inkukhu into engelutho negazi lakho into engelutho. Yebo nempangele mkhulu. Impangeleke inyuma. Yebo. Isidonso lesibabukile emakhaya ningakhohlwa ningadideki isidonso lesamkhulu kodwa umkhulu engathi kunokunye futhi asiphathele kona eceleni omncanyana nje mkhulu yini mkhulu osiphathele yona futhi Nakuke lokho omncane. yebo Imbiza le. yebo mkhulu Imbiza ungayibona ngathi incane kanti ingango2 litha uma usuke usuyisebenzisa. Isebenza ngalezi ivalo nje. yebo mkhulu Nanesipunu ongasiphuza. yebo Ivalo lezi uyayithatha. yebo Le igama lembiza ke umseshi igama layo. okay Ukuthi ngithi umseshi ukuthi uthi mawuyithatha noma ngabe iphuza igijima lonke igazi. igijima wonke umzimba Ihamba ifuna ukuthi ugula ngamaphi. yebo mkhulu Ake ngichazele izifo ekwazi ukuyilapha lembiza. Lembiza ilaphe amathansela. yebo Lembiza iphinde ilaphe izingcili umuntu mesuke nezingcili ikelemu lezi emhloshana eqhamuka nje umhlabathi umtyahamba uqhamuka isiqhamuka ngemuva la isiqhamuka sihamba lento isiwa. yebo mkhulu Lezo kelemu ke futhi zisichitho. Ke lembiza ke ifika ishaye lezo sichitho lezo ezayifaka ishaye idleke ngaphakathi ishaye isiqede. yebo Iphinde ke lembiza futhi uma ukuthi ubhajiwe. Uma umuntu wesilisa noma ngabe futhi umuntu wesifazane abantu besifazane uyabhaja. yebo mkhulu yebo Uyayithatha la ngaphambili. la ngaphambili mkhulu Etotolozini. yebo Uyithathe la uthi uthathe lo lwengane. yebo mkhulu Usiyadedela. Ifika iklini ipayipi lembiza iklini ipayipi kahle. yebo Umone ilonda ishaya ivali ilonda ngaphakathi. Uphinde uma uchatha ke futhi ngayo uchatha lezi ivalo lesiminofu. yebo mkhulu Isivalo lesikhudlwana esiminofu. yebo So uchatha ngaso. Iphinde ke lembiza futhi izoshaya ngisho izinso egazini kuwena. Iphinde futhi ishaye nameqo egazini kuwena. Yebo. Noma futhi unaso futhi stroke futhi iyayikhipha nemsimbane futhi lembiza le. La ngaphakathi kuwena. Ngaphakathi kuwena yenza yonke into okuningi futhi usingakubona usukusebenza uthi habe yangisiza la nala. Ngoba kahle kahle umseshi mkhulu igama layo. Umseshi lokugijima yonke indawo
lonke igazi iphinde yoshaya neqolo kuningi nje engikwazi ukuchaza ukuthi ngaze ngithini bakwethu Yebo mkhulu. Kuningi okwenziwa ilembiza iyodwa. Injani mkhulu ukuvusa induku, ukuvusa inkunzi, ukujabulisa umama ekhaya ekamerweni? Injani ekamerweni mkhulu? Hawu ngiyabonga ke lo mbuzo njalo. Yebo mkhulu. Uyabona nje ngisuliqinile ngepipe. Yebo. Waphela ipipe leli liyacinana. Yebo mkhulu iqiniso lelo. Nani kakhulukazi uma usuneminyaka elako 35 nje. Sokuyikona ukuthi hayi sokufanele ukuthi uyithole imbiza zokuthi uservice. Uservice uma uyindoda. Abona le ipipe liqine libe lihle ipipe liqinile libe mhlophe ipipe ngaphakathi. Yebo mkhulu. Hayi ke lapho uzobona kahle. Uzothi noma udedela uthi tja. Yebo. Umuntu uyadedela uthi choporosi lokho hayi simpili sukingekho. Umuntu tja usho ukuthi ke suqinile seliqinile Uyakhahlela umbhemu manje. Uyakhahlela. Yebo mkhulu. Lapho umakoti ke ujabula. Hawu impela ukuthi ekuseni ngakusasa hawu kuthi sekuhlabele naye inkukhu. Yebo mkhulu. Yile mbiza ke. Inomsebenzi omkhulu. Umseshi mkhulu. Umseshi igama lami ufuna yona nje wodwa ufuna umseshi kumkhulu. Yebo mkhulu. Akukho ukuthi ungakubuza nje mothe ufuna umseshi uzothola lembiza engaka eyiniphe engaka sizoyithola. Yebo mkhulu. Hayi mkhulu inamandla lembiza mengithi ngiyayibuka nami ngoba phela uma uthi umseshi mkhulu kusho ukuthi isuke ihamba ifuna la kuwena emzimbeni la kubheda khona la kugula khona la ngekho khona kahle iyalapha lapho noma ngabe ukuphi mkhulu shuthi lembiza mkhulu iyafana futhi nento ecishe isebenze njengezifo zonke la kuwena. Yebo uyifo zonke lo. Yebo mkhulu. Ifo zonke imbiza lo. Yebo. Awuhlulwa yilutho okunye ungayibonela nawe usukuya thabela yangisiza ngilapha la futhi habe nayo into ko iqolo ishaya ilahle lapha. Yebo mkhulu. Yebo. Okusho ukuthi uma unenkinga futhi embedeni babukele emakhaya mhlawumbe unenkinga umama kajabule mhlawumbe ayimithi ayimibheke phezulu ayimithi impo mhlawumbe ungakwazi ukuxhumana futhi naye mkhulu akusiza akunikeze yona lembiza ekuthiwa umseshi mkhulu. Ivukithi impo. Yebo. Usuyiqinile leya into leya. Konke ukucinana lokho sokuphelile mesiyavukithi impo. Usothi uma uthola inkunzi embongolo nje noma ungathola lokho uhlobo lembiza ngoba zikhona imbiza zamkhulu. Yebo. Usokumnandi usokuyinqa. Usukliniyele la ngaphakathi. Ukliniyele la ngaphakathi somuhle wena. Yebo mkhulu. Yona ke sivusa umuzi ngalembiza mkhulu. Hawu imizi abantu sengiyakhile. Yebo. Ngoba iphinde futhi ikwazi ukugeqa umuntu wesifazane. Nawe ehlisa futhi iyakwazi ukumgeqa futhi abathola abantwana. Yebo mkhulu. Ngoba phela uma ungekho ukilini ucinene ngeke ubathola abantwana. Yebo. Umuntu modedela uthi cha yabo. Ya ukhipha amaqanda. Ukhipha into edubulayo mkhulu. Edubulayo eshisayo edubulayo uzathuka umakhothi abathuka thukeze. Yebo mkhulu. Yebo mkhulu. Hayi kuyajahwana ekseni akwaziwa ukuthi kwenzakaleni izolo mkhulu. Mokubona uqaqwene nje nako indaba oxabana iphela ngoba le ngqabane zisuka zibe xabane zisuke seyisuka la ingqabane. Kukhona ongajabule mkhulu. Ongajabulile la. Yebo. Ixoxa ngokhwela indaba la kumseshi. Uzozwa kahle phela. Yebo mkhulu. Umbhema ungalengi yikuba ngathi umkhono wesokisi. Yebo. Yonke into ivuke kahle ihambe kahle. Umnandi kabi. Nomakhothi futhi uyathatha ngayo. Naye futhi uyathatha ngaphambili. Yebo. Kwakwenzeka nangabe naye imizi. Senithuka senixabana indoda ithi iyafuna owesifazane uthi hayi. Kanti mayitholela lo mseshi lo ufika ikhiphe Akline lapha ngaphansi emapayipini. Epayipini umuntu wesifazane. Yebo. Waqala umuntu wesifazane abe nemizi. Yebo. Ngathi nawe uyaliwa nje kanti akaliwa. Ukuthi naye manje akadonsi kahle. Yebo. Ngoba mkhulu kunomizwa lesebenza ayivusa nemizwa lenduku. Yebo mkhulu. Umvusa nkunzi futhi. Umvusa nkunzi yenza yonke into. Yebo mkhulu. Yebo. Ngoba mkhulu kunomuntu uthola ukuthi umuntu usefuna abantwana futhi mkhulu usekhathelena mhlambe ukwenza nje ucansi angabatholi abantwana. Lembiza futhi mkhulu kumuntu ofika kuwena athi mkhulu nginikeze lembiza lena ngiyafuna ukuthi ngiyizame na. Ungamnika yini yona mkhulu futhi? Lembiza sitholisa abantwana abantu abaningi. Yebo mkhulu. Ayikeje. Yebo. Ina ipayipi esiqile nawe ngaphambili wena umuntu wesifazane.
kuzobe sekuyalunga. Yebo mkhulu, yebo mkhulu, yebo. Hayi kubalulekile ke mkhulu ukuthi ube clean uma umuntu ophila emhlabeni mawazi ukuthi uyaphila. Le mbiza ke iyatholakala futhi naseGoli. Oh okay mkhulu. Ukhona umfowethu lapha eGoli ebhenchini yami. 078 number yakhe. Yebo 078 04 04 07 6 657. Siyabonga babukeli emakhaya. Protea ke manje Protea Grand Mall. Okay mkhulu. Hayi nje igarage lapha ku-Aqua Marine. Inamba yendlu 83 yebo 652 36652 house number yakhe leyo mkhulu. House number yakhe ke la yebo khona. Ya useyishintshile kuleya ndawo kade ehlala kuyona. Mawufona nje moya kuyena ngiqala umfonele mase uyakuyalela naye ukuthi uhlala kuyiphi indawo. Yebo mkhulu uzomthola inambeni yakhe. Uma useduze ke naseGoli eSoweto uzokwazi ukumthola ukwazi uyihambela ngenyawo. Ufike maqathatha noma ngabe mangamapi lapho ufike maqathatha. Yebo mkhulu. Nami futhi ngiyakwazi ukuposela mo ngila ekhaya. Yebo. Hayi impahla yakhe iyafika eduzane mhlawumbe esikweni ka4 iyafika. Yebo mkhulu. Ukwazi ukuyithola impahla yakho. Yebo. Ya siyabanakekela abantu ukuthi impahla zabo bakwazi ukuyithola. Yebo mkhulu and wenzela msho mkhulu ukuthi iyafika impahla kuyena umnikazi wayo. Yebo mkhulu. Yebo. Babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe kuhlelo lokwe Dr Dube. Umkhulu uyasitshena futhi namhlanje uyasikela umkhulu usitshena ukuthi uma unenkinga la emzimbeni kuyenzeka futhi ukuthi ungawazi ukujabula kahle embhedini ocansini ebusuku sebenzisa yona lembiza le umseshi. Ngoba uma ngase kuthiwa unelonda ngaphakathi egazini lakho. Yebo mkhulu. Lepipini lakho. Yebo mkhulu. Induku yakhe ayivuki. Yebo. Unawo futhi amaphalsi. Induku yakhe ayivuki amaphalsi umhluma lo. Yebo. Induku futhi ifike ugaya wonke lo mhluma kuwena. Yebo umhluma mkhulu. Umhluma ushaya uvalo ugaya ushaya uvalo. Ngoba uma ukuthi unomhluma induku yakho ngeke ikwazi ukuvuka. Ayisebenzi futhi. Hayi yavilapha nje kanti cha ivela phela ukuthi nje unomhluma uyagula unayilonda ngaphakathi ifike ishaya ilonda ngoba angeke izikwazi induku uma inayilonda ukuthi inyakazi. Uma unenkinga nje mkhulu ukuthi ikhululeke ingabe nenkinga yebo injalo ke indaba kodwa kuningi ozokufica ngale mbizi ukuthi uzofica ntoni akukona lokho kuphela ukuthi mina ngikwazi ukusho konke kodwa ngeke ngiyituse kakhulu kodwa wena uzoyithusa yona mase uyithathile. Yebo mkhulu. Yebo mkhulu. Yebo. Umkhulu ke namhlanje babukela usiphathele imbiza eshisayo umvusa nkunzi aphinde futhi asiphathele isidonso esinzima kakhulu naso futhi okwazi ukuthi usitshale egcekeni lakho uphinde usitshale endaweni la owenzela khona ibusiness lakho likudonsele lesidonso sikudonsele abantu abaphethe imali beze kuwena bephethe imali bakugcwalisele imali esikhwameni sakho. Umkhulu ke engazi ukuthi umkhulu akasasiphathele lutho umkhulu ake siphumeni ke manje ake siphume umkhulu sesiyabonga mkhulu utshena ababukeli bakho emakhaya ukuthi balike baphinde ba-subscribe ngoba lokho kuyasisiza mkhulu sicela ubachazele mkhulu. Hayi ngicela ningi-subscribe ningi-like futhi. Yebo. Ngikhuthale ukuqhubeka ngizenze izinto. Yebo mkhulu. Uma ningakwenzi lokho ngobona ukuthi hayi futhi ngabe mhlawumbe imithi yami ayisebenzi. Yebo abakujabulile yini mkhulu. Sengithumelelile. Ya jabulani naye ningikhombisa. Yebo mkhulu yebo mkhulu yebo. Ngibeka njalo lento yini. Yebo. Ngisakhuphuka ngisaphezulu angiphelile. Kuningi kuseza mkhulu. Kuningi kakhulu. Yebo. Okunye ngakubuza ungazi ukuthi ukoze ukushiya ngoba ngeke ngikwazi ukukhuluma zonke izinto. Yebo mkhulu. Ngoba ngithatha ithuba elide. Sengile ithuba elide ngikwazi ngisebenza abantu ngeke ngikwazi ukusho konke okunye okubuza emoso kunenkinga nako ukuthi ayikhona inkinga enginayo nje. Yebo. Ungazi ukuthi uzilindele into eqhamuka sesikhulume njengevideo mkhulu. Yebo. Hayi babukele emakhaya uyena ke umkhulu wethu lona uyena umkhulu osiphilisayo le uyatholakala yonke indawo uyaposa umkhulu uma ukuthi mhlambi impahla yakho wena use Eastern Cape mhlambi use Cape Town mhlambi use Goli futhi noma ngabe ule kaZulu futhi kamhlaba uyalingana akukho lesingafiki khona uzosithumelela inamba kaPhepho seduzane nje nawe umkhulu la kamkhulu uzokwazi ukuthi umkhulu ahambe ayikufakele kaPhepho impahla yakho uyifice isinga kuwena noma ngabe ukuyiphi indawo iyafika. Mkhulu
Siyabonga kakhulu. Hayi siyabonga. Yebo sizobonana futhi ngesikhathi esizayo mkhulu. Ususiphathele okunye futhi. Yebo mkhulu, yebo. Ngijabulisa kakhulu. Yebo mkhulu, yebo. Ngiyayithanda indaba namhlanje mkhulu ngoba iqinisa kakhulu ekwakheni umuzi. Umuzi indaba enkulu. Yebo mkhulu. Ningakhohlwa ababukeli emakhaya ukuthi nilike niphinde nisubscribe. Sizobonana ngesikhathi esizayo futhi. Awuyayibonela indlincane mfowethu. Omunye abantu bayathanda abafuna ukulala akalale phezulu. Omunye nomunye makalale phezulu. Omunye akalale phezulu. Zalwa